lenkosi masikhwethalaze. Ngayikhetha inkosi enkulu yasekuseni Mama Nazareth. Siyabonga kakhulu Baba Nkosana Makhathini. Umsebenzi kaHlembe asenzele wona. Inkosi ngosizo. Thandeni ukuthi ufundise amakhosana umthandayo. Mayinkosana ingaqeqeshwanga iyahlupha siyixoxa ngomshwayo. Bangakho abantu ebusweni abake babhekhe emhlabeni umthandazo ndokuguga. Wanakale kuphela esontweni. Yini-ke ilenda ukuthi thina sixoxelwa sigcina sewogombela kwesakhe. Ngiyathanda mina ukuthi amakhosana ayifunda lento azi umthandazo wesabatha uhlatshelwa kanjani, kufundwa kanjani. Lolu nje esontweni lokukhuluma namakholo kukhulunywa kanjani. Angibongeke abangcwele soba mfishane ngoba vele nempilo yami ayinhle kahle. Kodwa ngiyacela uNyazi Zulu Shembe ingcwele. Cela sondele kimi ngibonane. Okuqapha ngoba ngiyacela. Angiphe lokho afisa ukuthi ngixoxe kubantwana benkosi baphile ngosuku namhlanje. Ake sincengeni uNkulunkulu kasondele kuthina bakhonzi abasha bayingcwele. Sibheke indaba yakhe ikhulu nesishiyagalolunye. Ikhulu nesishiyagalolunye. Shembe asiphe lelo lizwe lodwa nje esophila ngalo. Amen. Ubhuti bami abaphathi isibhalo bangibekelele incwadi kaJakobe 4 verse 10. Yena nunca imphume phakamele okweshula imithetho Ifuna
kakhulu bangcwela. Ubaba uMshumayeli useshilo ukuthi indaba enkulu ekhaya useshilo. Bakhonza bahle mhlawumbe abanye abanalwazi ngami. Umasoke igama lami wawatenza Sibongo umshana kaMkhize ngezwa ngabamvangelike esingindala eMlazi. Ngithena uma ngingaphilile bangcwele kulungile ngizofela la ekhaya elihle ngoba ikhaya elihle indawo engikhulele kuyo. Ikhaya elihle engikhulele kuyona sagijima nongubani Hleleni Hleleni Famakafula sasontela emhubheni ngale anganona wazintathu kodwa ke ama-black table kwakungale emhubheni kumsoswana nje sasontela khona sagcina saphuma lapho sezeshashalazini phambi kwehholo leliyana ngingakhulela khona nje sengithi cha noma ngifa angiyofela ukuthengisa ngoba kusekhaya ayibonke Nkosi yami. Cha indaba enkulu ekashela ngelinye ilanga kwakukhona imfishi nje eKhaboma khona insizwa kaMkhize kaMkhaya la ngasekhangela endala yayisha isiginci kansizwa ithanda ukuhlekisa ngoshebe umehla isiginci kuhlekwe intombi ihleke insizwa ihleke kwemnandi ebantwini naye izibona ukuthi hayi insizwa ngampela ngishaya isiginci ngishaya ngokushesha. Hayi kwamnandi-ke kuyona bejabula abantu kwase kufika indaba enkulu ezofika kumina ifike kuwena. Kwafika abakhombi bezokhonga bethi baba sicela isobe esihle. Hayi kwabonakala phela manje ifesi sathula isiginci. Hayi kwenzakalani kuMkhize? Kwathiwa uMkhize ubambekile. Naye bambekile uMkhize bafika abakhombi balobola kwafika isikhathi sokuthi bazocela udwendwe baphuma udwendwe. Kwezwakala uhambile uMkhize. Uthe hambile uMkhize kwafika isikhathi ukuthi akabekwe wahamba ubekwa. Mayesebeke uMkhize inkinga enkulu eyenzeka lapho lemfisha engikhuluma ngayo bathi bengena ekhaya ntambama wayingena uMkhize. Emzuzwini nesikhathi woke ngakhohliseka Nkosi yami woke kuphela yangena endlini yahlala nomkayo bahlala abazali jayelana nomkayo manje uyabuza unkosikazi Mkhize kwenze njani ithule tu yathi agcina iputyuka indawo uthi hayi bo khona indaba enzela lapha kaMkhize. Mkhize uyabuya kwase kusuka omama hawu ngiyandithanda bomama wenemntana
futhi naye lekuthiwa uzwelo lokuswela omunye umuntu. Base besuka omama bayakhona bathe uma befika kaMkhize bafika Ntombi kubuhlungu esikuzwayo ayinhle lento kuthiwa uMkhize uyabuya akuthi ukusala umuntu ongasekho emhlabeni. Ayikho into engoyenza makhosikazi kunjalo nje. Ngabona umuntu uma esesenkingeni intwala ibhizi manje intwala banzima kakhulu. Athi makhosikazi cha uzongena uJehova la ngenhla ubokhuphuka nawe uyibika ukuthi usala kabuhlungu usala umuntu ongasekho emhlabeni. Baba singananga silwana ongena amandla sisebenza yangeni kungumahlombe yasho phakathi ekhangela wayesela usudumo ngoba kuyahalalisa umuntu ususheba unyakaza ngisho uthwana. Wabona nje ngifuna ukusho ngiyanibongela wemfulo ngashi wentombi entethelela ngiyanibongela nize nimthande njalo ushebe kodwa nimthande ngeqiniso. Ikhona bangcwele uzozwa nje ngomhla ka-17 enzokoza emlazi ngiyakutshena wena ngoba gijima nshintsha uthwana ijabula ngoba kuba ngena ushembe intombi entethelelo zigela umhlolo esontweni into engakaze icatshwa ngomuntu esontweni abantu ababangathathwa notice bathengela ugogo uma onyazi imoto labo sisi laba ngiyabesaba la. Wayesekhuphuka noma Mkhize na. Hey, uyabona intala masimuhle umuntu. Uyamazi ushamba ukuthi inkosi. Hawu Nkosi namakhosi. Wabona masipala abantu nasekaboma. Bahlupha bona Mkhize uNkulunkulu wami. Bahlupha. Wabona nje kama makoni malume oweshosha wasunisa ukusheba. Kodwa ukuba phenduka ukhulwazi wahamba emhlabeni elokwehleli labo kuzonisela. Ngoba uthi abantu bamkhiza ngazi manje. Batshena ukuthi bona bamakhosi. Kodwa manje abelizwa legama ushembe inkosi yamakhosi. So uma bengakwazi ukulala ushembe bazovuka benzeni ngale. Kodwa babuya phela. Baba Nkosi emakhosi ngihlele kabuhlungu emzini wami ngahanjelwa umyeni wami kodwa ubuhlungu umyeni wami uyabuya. Thini? Uyabuya? Uyabuya. Wayesebiza uMajola. Insizwa zayikhokhelwa uMajola ngaleso sikhathi ewumphathi ka-23 wathi weMajola usahamba wafika uMajola usethi uyamzona mama ukuthi umyeni wakho uyabuya. Lalela la uthatha iy'nsizwa zika-23 anozibana nezinye isikole zinyanga ezi isikole zingaphambi 23 tell yeah iy'nsizwa zikabani ya hhayi lezi zingamashiyankonyana esihlahleni ngawonti akuzona ka-23 zazikhokelekile mazinjalo nenzela kwakwenza umehluko iy'nsizwa zika-23 ufaka u-23 madola emini hhayi ebusuku zigide iy'nsizwa zingayeki koze kufika uMkhize. Mama uMkhize zefikile umise umgidi madola bese uyangibuzela uMkhize ukuthi Mkhize kwenze njani. Oh, ngakhumbula yebizelo lakho ngelulekwa kanti namhla
wawufaka uMajor 23 sasho insizwa sageza khale bathi abantu hayibo nangu ushembe kwaMkhize kwenze njani lanto ndoshona ilanga ntambama yaqhamuka lokukhabazela yaqhamukisa kancane yafika ngene endlini yayo yahlala yathula yathi ju waseyibamba uvuka amajoro ibamba zonke zathulama kama waseqonda kuye wathi majo wathi Mkhize ngithina ushembe uthi ngizobuza kuwe ukuthi kwenze njani waqala ukukhuluma ngalelo langa uMkhize wathi ngiyabonga Majola la ngikhona ngisenkingeni enkulu kabi Majola ngithe ngiyafika emndenini kaMkhize wanginqaba wangixosha ukuthi ungathelela ushembe kahle singawushembe emhlabeni kanti ngikhapha mama banginqaba into ebuhlungu kakhulu engiphethe kabi inhlabathi engilele kuyo ayingivumi Majola ithi ngahlekisa ngoshembe Majola khona imbuzi ela egcekeni ngicela ungithathele yona uyongicelela uxolo kushembe waphenduka wasethi wenkosikazi uyamuzwa ukuthi uthini Mkhize wathi umnike ikhona le mbuzi ayishoyo wathi khona yathatha imbuzi yaqhutshwa yasiwa nguMashombe yakhangela kocelelwa uMkhize intethelelo owahlekisa ngoshembe walithola uxolo enkosini ilanga lamalanga kodwa asazi-ke ngoba phela abangasavela ukuthi ngaphesheya kwethuna lolo xolo ekucela noma leyo mbuzi yamvulela indlela siphelile isikhathi kancane beshiwo umshumayeli ingane ithanda ukulalela kakhulu angithanda ukuphuma eceleni cathi besoxoxa funda-ke lo ncwadi wethi ngihlala phansi Zithobeni ebusweni benkosi. ithi-ke emanazarete njengoba sikhona le ndaba asiyithobeni phambi konyazi Iyakuniphakamisa. unyazi ilona oluzosiphakamisa ngenhlonipho esiyenzayo phakathi kwebandla Ningahle bani bazalwane. ngakahle bani sekungena namadoda okuhleka pha funda ba Omhlebayo umzalwane wakhe, umuntu ohleka umzalwane wakhe amahluleke umzalwane wakhe, futhi uyahleba umthetho. umthetho kaShembe Ahlulele ahlulele umthetho. umthetho kaShembe Kepha uma wahlulela umthetho, umthetho kaShembe awusiye ugcinayo umthetho. umuntu ogcina-ke umthetho kaShembe Ungumahluleli. umahluleli Munye funda ba munye omisa umthetho nomahluleli. ohlulela Uyena onamandla ukusindisa nokubhubhisa. Angibonga kakhulu asekugcineni ikuzumuzo oluhlungu wathi ubani wena ohlulela umuntu manje-ke inkinga ibe lapho ukuthi nangu babuculu nje kade ngihamba la itimeleni uma engathi nginesono akanazo nini isono afanele sihlulelana kodwa wathi uma umbona umuntu wageja indlela umthandazo sitawushana kodwa umkhosi wengane ngabe siyaqhubeka bantwana angifuna ukutshaliswa umshumayeli kuba umshumayeli akufanele agcinele imali emoyeni zakwethu so siyoxola sasivalela ngalo ngoma ethanda wena bese kuyabusisa futhi bese ngicithile Baya Atadana Abba
uthando Thempele kuyona le ndawo bathi Lindelani zone ngaphansi kweNanda ngokuhlala ngila eNewland West. Ngiyajabula kakhulu uma ngibona abangcwele bephelele kulomuzi kaNkuluNkulu. Amen. Ngizoba mfishane ngoba ngifisa ukudleka isikhathi. Uthi umshumayeli ushenge uthi hayi ake ngichaze njoba sihlangene lapha. Manazareth amahle hey shine makhosazana entethelelo shine makhosazana entethelelo shine. Siyabonga kakhulu ukuba khona kwethu lapha Manazareth amahle. Mvangeli bashumayela abakhona lapha bakhokheli nendle yonke endlini sihlanganiswe inapha abantwana bentethelelo. Bathi bayacela ukuthi bahlangane namhlanje ngenxa yento eyenzeka ngokwedlule ngeke ngichaze kodwa wayesethi baba ngicela labo mama baze ngapha ethi noma bahlala labo bazophelile inkonzo. Omama bami laba hleli lapha elangeni ngicela bezela noma waqondana nabakhokheli besiphelile inkonzo. Suka nonke nihleli lapha elangeni nalabo bahleli lapha nje elangeni oshiswa ilanga hlalani lapha bafundisi siphelile inkonzo selingahlala noma kuphe ethunzini. Amen. Ngixolisa manje. Amen. Yabonga. Uyalibona inothando umshumayeli ethanda abantwana amphambi kwabo. Amen. Lokho engenile mina ngibuka kunye ukwenza. Amen. Cha sondelani bantwana bonyazi. Bathi abantwana bentethelelo bafisa ukulekelela kakhulu ohambeni olya entabeni yethu engcwele iKhenani. Ngeke ngikubaleke okuningi okwenzekile ngokwedlule kodwa ucelile ubaba ukuthi akalekelelwe. Abantwana basebethi nabo njengoba bekhona bayafisa ukulekelela. Labantwana abalana esilungwini abantwana balapha eBhodwe base behlangana namanye amakhosazana aphuma kwezinye indawo. Njengoba silapha ke size ngalolo thando. Amen. Ngiyafisa ke nawe khona lapha lokho uzobe ukuphethe uma ukukhiphile wakubeka lana uNkulunkulu uyokwenzela okuhle. Noma ngabe ikupho ukukhiphile kodwa uma wenzela ushembe uyaye ukhiphe lokho kuhle kunako konke ngoba usuku wenzela uNkulunkulu. Amen. Lolu thando uzoshawalana cha kasilone lo muntu kodwa senzela uNkulunkulu. Amen. Kakhulu endleleni le yasobe sihamba ihamba phambi kwethu uJehova kukhulu ofanele kwenzeke. Amen. Njoba ngithela abantwana baseBhodwe lapha ke njoba silapha kukhona ikomiti laseBhodwe. Amen. Ngemvume yakho mshumayeli ngiyacela ukuthi nalo ngiliphakamise ukuze lazeke. Lapha kukhona ikomiti laseBhodwe nalo lithe liyathanda ukuthi libe khona kakhulu ngoba lo msebenzi ozokwenziwa njengoba ubaba ebuyenza nganeno uzobe sengapha esilungwini. Konke kuzobe kwenzeka kuhamba umhlangano uya lephe wendaba iKhenani ingaphansi kwesilungu yonke leyo ndawo. Amen. Lapha kukhona umshumayeli umhlongo usuka eStenga. Amen. Uyilunga lekomiti laseBhodwe ngiyacela uphakame umshumayeli umhlongo. Amen. Kube khona umshumayeli uDludla ulapha esingeni saseNanda. Amen. Usuka kwisekhethi yaseNanda. Amen. Ebese kuba khona umshumayeli uDlomo. Amen. Usuka kwisekhethi yakamaphumulo. Amen. Bese kuba khona ubaba uLembede. Kuba khona ubaba uLembede ngeqolisa sekumdlulile. Kube khona ubaba uLembede ngibonile ngena sengiyamfuna ngamehlo ngiyacela uphakame umshumayeli uLembede. Amen. Amalunga ekomiti laseBhodwe akhona ke namakhosazana entethelelo nawo akhona abakhokheli babhizi nami ngisuka la ngiya ngapha eNanda nakhona khona uthando lunje ngoba sovakashela ubaba ikakhulu kulezi inyanga ezayo ngoFebruary. Amen. Akhona ke amakhosazana entethelelo ngwabonile
noma ngawabonanga wonke ukhona usihlalo wabo ukhona uMabhengu lapha ngaphesheya ngiyacela ukuthi naye aphakame amen angibabonanga abanye mabekhona ngifisa ukubasale ngaphandle angibabonanga abanye mabekhona ngifisa basale kanye noma Hosiyana okuyena naye ube umhlongozi nomnyakazisa angimboni Hosiyana ngiyamcabanga ukuthi ukude le uma Hosiyana naye ukhona nange phakamisa isandla lapha siyakubona lapho ngiyacela ke nibashayele izandla amen ikomiti lalapha esilungwini angisezukwandake nenkulumo kodwa ngiyalifisa uthando lokuthanda uShembe amen uzolukhombisa ngani uthando lokuthanda uShembe ngesenzo zobuhle benhliziyo yakho amen uzozenzela uShembe ke namhlanje ngiyabonga Nkosi busesele kuzwini cha
ungaqhamukana Munyazi umalo ungaqhamukana Munyazi umalo ungaqhamukana Bafowethu bengithi ngilinda abantwana njalo akusekuningi kodwa kini ngifisa ukushintsha yodwa isibusiso bonke abebelanga phakathi endlini benza lo mnikelo wothando okulekelela uNkulunkulu uJehova wethu esimkhonzayo yebo eMnazaretha sinoNkulunkulu emhlabeni sinoNkulunkulu ohamba ngenyawo esihamba naye njoba ngiguqilela ngiyamazi ukuthi ukuphi nawe uyamazi ukuthi ukuphi kanti ukhona le ndlela Manazaretha wonke umuntu okhipha umnikelo wakhe ngiyazi bewukhipha ngenhliziyo yakhe ngiyacela uNkulunkulu ukuthi asiphe isibusiso nawe noma ngabe unani eyisithikameza enhlizweni yakho namhlanje akubi iqotshiwe amen khona le demon lisala ngemva kwesicapha uyalazi khona le demon lihlala ngemva kwesicapha othi noma uphuma uhamba athi amademon eqathaka lona lithi hamba uzobuya uthi mawuphuma eminyango lithi hamba uzobuya ebese liyakukokozela obungangena endlini bese liyakunamathi njengamanje bonke sebenzele umnikelo inkosi sibusisa sonke ngiyabonga kakhulu Manazaretha nasemini ngiyazi baningi safutha inyathi lapha esikhwameni safutha siyangomelana Emini bephatha ukuxoxa emini zongomelana kakhulu ngaqala la ngiyabonga kakhulu umshumayeli ekhaya sibusisa sonke ekhaya